olokujula nondini ujona nomphakathi uthole mina phela abantu bayamncwaba this week ngitshengisa so do you know ukuthi mina abantu bayamncwaba iblame ku isilwana kuye phela manje iyovela emakhameleni ukuthi bewulokujula naye ukujula ngapha ugadlwa ngapha umuntu eyeso wakhe ngithi ngibangeke uzoyikhipha nomuntu ngiyefuna ahamba endlini futhi ngizwe igqoke ekhishini ukuthi khona into ayikhiphayo makaqhamuka ngifastela because ikhipha lakhe labonakala uphethe umezi uphethe sonke makafika angazi bekafuna ukuhlaba ngiphi angiyisi ngithi nje ngiyaxolisa ke kwenzela ukuthi mangithi ngimbamba nesandla angivile Except if it's okay because cleaning so Mr. Spina so zamakathe ngezangathi ngephinde kuthokoze bani asi thathela phansi umbhedo lokho I'm here with Uzinhle Orlando West uzenga ngapha mama ngize la ngizobonisa igama lami okay so we have your favorite abasho phela sanibona guys kuma nomasonto ngomntaro ngihambe nolesuku sizinhle how are you so mama wena uthi uzolungisa igama lakho uningi so sicela ukwazi usuzinhle umuntu onjani uzinhle wenzani uzinhle umuntu ophaphayo uthanda abantu oshayo no okay so uzinhle wenzani for a living isikole uniform yebo unangaki 18 so wena ucela ukujola una 15 aw boyfriend yakho phela ephuma la last ithe nina 2 years 6 months plus something like that 2 years 2 months ucela ukujola una 16 una 15 okay bekana ngakhe na una 15 Ngathi unangathi into ngayo. Nanga manje. Yo bamba 24. Ay. Okay. Okay. Shoot yena makana 22 wena bona 15. So kahle na liyashaya uqobo. Angazi ke. So wena nayo ngicela ukujola ni 20 September 2023. Our relationship in Benjamin. Eqaleni besi-right. Uthe makhamba isikhathi ke baba umuntu ukuthi abe busy namantombazane yabo. Ngilapha cheat oh. Okay, so have you ever find out a cheater or bozwa ngabantu? Ngithole phone yakhe. WhatsApp ithombe. So don't you know ukuthi phone wemfana yahlonishwa? Yes. So wena phone yakho ufuna? Ngoba ngiyambeka ivunulo exactly. Should lento benifuna ngitholile mithi. Yiphi? Uthi uyafeba na uyafeba. Mina ngifike nini? Sengithole ukuthi idala ngifikela. So wena wenze revenge ngento engaphambili. Uthole kanjani? Uthole kanjani yo? Bayusho ukuthi oh shoot lento le bekayikhuluma la iqinisa ukuthi wena nje kahle kahle bomthandela yini ngimthandela yini no like le ngikhuluma ngayo reality into eshilo la ukuthi okay lento econvince ukuthi like uthe okay ngizomshaya kokugcina ngoba like uyangi-enjoya kusho okay you understand ukuthi kahle kahle na umhamba phambili no was he the first guy you dated or no ngeke enjoy before but bengayenzi njengaye
yabo Joanna. Hayi phela iningi ngisebenzisa abantwana. Yeah. No, angithi phela lento le i-desperate. Mawushaya icini ushaya icileni. Mawushaya khona ushaya khona ngicine solihle. Lave ngijole nabo before okay bebangayenzi njengayo. Awu. So let's why because need credit. Shoot. Okay. So ngikushaya ukushaya ngikushaya. Did. Uqale Uyangishaya. Like physically. Okay. Chokungishaya kwesitari. So wena makaluka kushaya uhleli. Awuhambi. Should both time ukuya punching bag. ngithanda ngaleyo ndlela. Ekhaya ubazi ukuthi uyakushaya. No. Ngithi bathole okwesithumu la sengibuya khona ngiveli hayi. Yo. And very serious. Nihlale phezulu. Bekuthi jukenzi. Umfana lo umuntu ukuthi ashele amantombazane ku Facebook yabo. Kwenze ukuthi makaluka ngitexta ngithi ayingizoza ngingayilini. Kwenze ukuthi sihlanganiswe i-cousin yakhe ingithathe ngoba uhlala imilelo nzima kuseduze nakithi. Makangithatha sika bondiwe. Ngiba nalento ukuthi okay indlela sengiyibonile sengizoziyela. Usoziyela. So ngifisa meetup yini kenzakaleni? Meetup yethu besibika semilolens kabo cousin. Ngina something yani. Wasilanda end of 5 nabangani bamsayohlala yena nababhuti bakhe cousin. Yabo nabebaphuza. Then they bus khapha ke. So nothing happened in this day. Okay, singancabuzeni ya. Mara ikhinde. Ngicabuzela kanjani umuntu ucela ukumbona? Phela besengazi. Don't you think ukuthi uzozinikela? Bengazi ukuthi ngeke ngibale naye ngoba besihleli nabantu. Why ungibona naye first meetup? Ngoba besihleli nabantu bengeke vele ngibale naye ngazi ukuthi la kusuku. Fika benithu bekuzwenza. Akusukubo lapha ke cousin. Ifika benithu kubo bekuzwenza. Kubo ya. Okay. So njengoba yena athi wena ungofisile for ukuthi ukripile. Is that true? Indaba yeriba ngiyazi ne. Into engibophisele yona ukuthi ungenele umuntu. Indaba yeriba ngiyazi and angiqala ukuyizwa manje njengoba yenza amavideo. Na last year wayisho. Kahle yashiwo usisi wakhe athumela usisi wami ama-VN. So mama wamamela ngifoni ungibe ngim-unblock ngimfonele athi izindla ngiyazi lento ekhulumayo. Ukubamba la. Okay. So wena bo undibo bomthanda. Umuntu omthandayo ngophisa kanjani? Bekangikhulumisha. Last day ngigcina ukuba naye. Uthi uzofika kithi amoshe ngoba uthi ungithole ngifeka ngithi. Uzofika kithi amoshe alandele umfana engizwana naye. So ungammelanga ubone ukuthi lento leyo iwazwile ngokuyenza noma bekangeke ayenze. Ngithiwa ngivulele umuntu omthanda ikhizi. Imagine ngaka abantu today une criminal record because of you. How do you feel when you enjoy? Ngimfileli sona. Because into makathuzwa yenzo yayenza. So what do you think we are fika kini abantu bakini bazothuka bampeke? Maka bekazofika yenze something Because remember lo muntu lo bekamshaya. So ukhiphe Manje abashana nefamily. Undibo ushaya abantu bakubejabidini ngithi bayishaya. Bayini ngithi bekazofika moshe alandela lo mfana wabantu. Mina bengizochaza ngithini after sekayenzile. No. But now, I feel like it's a false accusation. You understand? My man, as I'm against the law, as I'm fear, or more shadow. You understand? Darling decided to take in your tail Tala. You understand? Imagine today, I'm doing a criminal record. In Tangayit. Shapo Kama, Begaka, the story of Maslandela. I took Kanga, the Kanga, Uchabisuni. Ngoba each and every man magayithola bebayishela kwethu makasho. Am I lying? Imali ethenda ile yotshontsha. No, la ile yotshontsha. Emathenda ifika. Akayishongo. Izwile. Ukhandela ngamathenda undibo. Mara emathenda ifika. Yabona utshile one thing ne. Yabona ifika story mama standela. Yazi into engichaze undibo yini ne. Undibo opening up
like kwaba even to ama-cameras ukuthi yena bekatshontsha atshontshela for yena nomuntu akhe babe right. Yeah, understand. Sharp uphana lokho mara bekaphana ngendlela e-wrong. Yeah, understand. Angeke ngithi ngiyamjaja nani but bekazenza ngendlela e-wrong vele. But bekajabulisa umuntu wakhe but umuntu wakhe masekaphakama yomvulela ikhisi. Ma okay ngalozo engamblame uzindlile ma ophinde ungamblame futhi azoyamisha umblame futhi. Remember once njengoba ngisho ukuthi ugabe ngashaya izindle. So manje masengatshela uzindle ukuthi uzoza kubo azoyenza nami if benguzindle bengizohamba novula case why ngiprotect umndeni wami ngiyaziprotecta nami. Because namazi ukuthi umuntu Jamela ngizobamba lapho futhi undibo nomama wakhe bane communication bebakwazi ukukhulumisana. Obviously nami noma ngafika kumama wakhe ngimdelele kwakhe. Qiniso lihle sofike sikhulumisane kahle sizokuthi inkulumo yethu iphele laphi. You understand? Okay, umusho ngokuthatha inyathelo lokuqala. Into engikhala okay. Asizwe from yena ne. So kuze wena uyenze everything lo yenzile uyenziswa yini. Ukuthi ngivule case. Yeah. Bekaloku athi uzoza liyo lengisho ukuthi uzoza kithi alandele umfana. Umfana lo omjikela. Akahlali kini mos. Manje uthe uzomlanda esikolweni angithi. So wena kahlale uso protect boyfriend yakho. Yes, nabantu bakithi. Eyinkulu. Endela ngalelo isikhathi ngibuye sicabana. Uthe makavula ifoni yami wabona leyo date. Waya ngani embedeni wakhe akifuna ukukhipha something afuna ukungikhala. Wenze ukuthi ngiphume. Lo sheshe ngiphume. Wena kahle kube asikwazi yephume. So do you think nokukwazi angakwazi? Ngikwazi ukuthi ngiyomntana. Kahle exam. Mara now don't you think ukuthi yamprovoke lo muntu? Ngani? Umfebela kanjalo. Okay, usahleleleni ku relationship wazi ukuthi yamfebela. Yeah, bohleleleni. Ngifike after saloka saqhubeka naye lo. Okay, sharp. Why bongamlahle in between isitori sonke? Lento lemasaqala ukuyenzeka. Enethathu iqiniso ne. Amujita nenhliziyo encane. I understand. Angana ngochirwa nenhliziyo encane, I understand. But mina nginokucabangela in between. You know ukuthi wena intombazane uzwana nawe. Mawuzongangela. I understand. Like uzongifebela nani. Uzokwata but angeke ngenze next. But mina ngakugangela uzofuna ukumbeka isandla. Lelo iqinisekile. Ngoba mina mawuzobheka isandla ngiyabona. But yona mawuzombeka isandla ngeke. Yeah, you understand? So now izinto mangizoyibeka ne I feel like bomprovoke. Kumele ube nomlahle ukuthi mfana into yami nawe ayisebenzi asiyeke. Then uthi kuloku umprovoke nani. Yabona ukuthi ukamgwaza lo khisha ngakubhiliwe. Umfana inhliziyo masiyihluhlungu. Semaphela namantombazana nama feelings. Nama ngamfebela ngerong uzongishaya. Iqinisekile lelo. But ngamshaya mina ngiyaboshwa. Asichubeke ngaba. Okay, yazi wena ngaphuma ngikudibule because masihlukana umbeka akhuluma nesisi wami. Masihlukana afonela usisi wami, akhuluma izinto ezingekho ukuthi ngiyamfebela ini. Yabo. Sometimes amfonele ongathumela ama-VN ukuthi hlukana nalo mfana loyo. Ngoba lo engizwana naye manje ngingasuke kuphela bengizwana naye ngisathola nendima. Yebo. Ngoba besilokhu sihlukana nendima ngitshone nomunye. Undiba text over text usisi wami. A text umama mangikhulumela kumama wami. Yeah, mama ngithanda abafana iwaye ngabuyela nondima. Yabo kimi bebona into right for wena. Laba bafana labo baphelile abakhilana. Uvele ngaphuma kube because undibeka lokho afona ngithi. No, umuntu akhanyisa manje. Understand? Ake ukuthi uvele waphuma ku ukhishwa umfana ongamthandi. Ngomthandi lokutshona labafana. Besihlukene mangijona labafana. Ngifuna uzwende. Ngomthandi undibo lokutshona labafana la. Yebo. So when I shoot you kahle bohila ngendlela wrong. Ngoba ngeke ngithothi ngene ku relationship ngenze next. Bohila ngendlela wrong. How many boys ojole na mawucela ukuhlala nondibo? Bayi-2. Lo uqala yini yenza ukuthi ngibreak up? Ukuthi ngisibuyela yondibo. Okay. Ukayilo wabona ukuthi ngipost undibo futhi. Sharp. Imagine. First guy bopost undibo ngisho. Nawela undibo. The second guy yenza kaleni. Same thing. Sharp.
Bengisenze protection labantu bethu. Lo uqala ngalana naye lo wesithuye Bengisebenzisa. Don't you think ukuthi umuntu omthandayo kuzokhulisa? Ungacabanga lokho. Uyena nje. Bengayenzi nje manje bengiyeki. Bongela nje. Status somfana usazi nasemgibela umpede. I understand. Okay, asichubeke ngesicelo sakho. So mase ukusheka nje. Maka lo ekushaya kuphindisela. Wangaphindisela. But then did you tell her ukuthi ugaya yamshaya? Uqala because sithole umama kwabo ukuthi akhulume naye. Okay, ayela again maybe for 4 months. Aphinda amshaya futhi. Njengoba ngisho ukuthi bengekho ayengidabulena la ekhanda. Kwenze ukuthi kungene ekhanda. La ekalandela kushaya. Stress entini. So kwenze ukuthi makaloku athatha isikebo athi uzongihlaba ngimemeze umama wakhe shuthi ukhona endlini aphume amela akhulume nonto bathi ngibuyekela uzindle ayeku lapho vele bengizogeza ngiyakithi akafuna ndibulo yangibiza la sakangishaya khona ku-street kula umama wakhe vele ngekanyeko ngithi kuye ngithatha impahla zami and ngicela ihudi yami athi ihudi ngiyithengisile ngithi ndibangeke uzoyikhipha le hoodie ngiyifuna ahamba endlini shuthi ngizwe idrop ekitchen ukuthi khona into ayikhiphayo makaqhamuka ngefastela because ikidneys lakhe labonakala uphethe umesi uphethe sovela makafika angazi bekafuna ukungihlaba kuphi angiyisi ngithi ndibuyaxolisa ke kwenze ukuthi manithi ngembamba ngesandla angivule Yeah, I see story of vele emakhini sini ngomese. Ngikwenze ukuthi makaqeda ukungihlaba ngiyabona vele makaphuma. Manje Uhlabile? ungivulile la. Ubla? La. Wena nayibile. Yebo. So manyanga semnyanga la beka nikwazele khona sho ukuthi angiboni igazi lokuliya manyanga semnyanga ngiyabona iyabhila. Sho ukuthi ngimbize ngithi ndikunyabhilile. Athatha ithisha yesisa athatha ibhasi lapho. So, ukwazi intentional. Wena ushuthi awusabi ukufa. Yo. Hayi working nakusaba shibo ngoba yo. So makungenzeka empilweni bathi umnike chance okugcina ngamnika. Why? Hayi nami No, bema ngabantu anifani. Khona abashira abathanda ama-cancer ezini, khona abashira abamanya into zabo, khona abashira abamanya into zabo. Khona abashira abathanda amanedi, kanjalo kanjalo ngithola kuningi. Umuntu akuthini uthatha ngini. Yeah. So, uthi amaqeda ukuqala naye wazona nomfana kuzona naye kuyipantsula epuntsha kuyini. So bobuyayithukela impilo yakhe naye ukuthi undika ngamla. Angampatrick. Shinithukela shibo. So wawashishanga ngamyeka. Mayela. Yena lo mfana. Ukayibo bisibelana. Imangxabeni ndibuyelana naye. Yabo. Ufuna ukufela lelo, ufuna ukufela lelo. Bisibuyelana yabo. Okay. Yeah, manje like swim to train la wena bana ngishana kanje. Uzizwana nje lento liphatha kanjani? Ingizwe ukuhlungu because indaba ye-rape angiyazi. Indaba ye-rape ikhulunywa kubo ngabondibo nakithi abayazi. Naleyo ukuthi umama umfonile wathi ama-2 years 6 months akayazi. Bathundiwe wayenza kanjani? Ngithuke kakhulu manje intengelo. So, would you attend a podcast unaye noyithwenda newakho? Why? Why? Ngiyamsaba le mfana lo. Sizoprotect, sizokhaya ama. So phatha amakhandlela lawa, shall candle lights inside. Behind the scenes like we talk it's like can we could be Ngithengwe kuyo. Yabona ukuyabona ngethanda. Nambe ngithanda ngoba bengimenzela But mina ngithi uthanda ukubelifiki. Bongiyeke ukuphisa umuntu omthandayo. Maybe it's like I said. No, ukhathela akafikanga nakini sonto.
or bekathukile uyathuka ukuthuka nakumoshela umntana abantu impilo namhlanje hayi kodwa hayi ushayela ngakhi ushayela ngakazanga sambophe umuntu oshaya umamakhe so uzindleka umuntu lamafastela kuyo uzomsaba ukuthi uzofika nakini salula salula like into uyabhadala ngakhona for ukushaya umntana amlimaza samkhiphe ikhaya. Don't you think ukuthi engayithole kuwe? Umthola njani? Ngithola nayo vele. So when uzwane naye after the incident enzeke ubhuti wakhe? Enduzwelo kavika nayo. Vika nayo kanjani awuzenazo? Ukuthi phela wayengekho right sathi ubhuti wakho ubuzolo wayengekho wonke umuntu ubhuti wakhe. No, lento lenjalo. Yabona kunilonto ezingasuki emzimbeni. Yabona yakhe God forbid noma ngihamba ngomama wakho. Lezo silonto singisuke kuwo. So na la umuntu bekaphila naye kakhulu umuntu bekamkhonzi maybe kuyirole yakhe you understand khambe yena obvious nami makungevele ka something ngithi ithemba lami naye ubhuti wakhe you understand so now my situation ngeke understand lo muntu odlule endunini ngumele umsupport ayuthi umfebele bengimsupport ngabika ngokudlala ushilo kodwa ukuthi ukufeka kwakhe uqale after yena lokavele. Okay, so asize kanje ufeba kanjani impahla yakho? Ngifeba ngempahla yami mina mina nje iqiniso ne angeke ungene ku relationship undlula 1 month ingakanani ingphekezi sexual active when I understand the situation lesikuma angakuthola that's why you should be sexual active. My sister let's do mafakaza understand angeke kushaye 1 month ungakahebi ku relationship bengashaye vele ngoba ngilala nondi behlukana ivikeli 1 or 3 days so ivikeli 1 or 3 days lo muntu ukhele kanjani ukukhandle kanjani phakathi lo munye besilokuzwa lefonini loqala awukuhlangana lawa bengizohlangana naye kanjani ndiba nginalile efonini so liwe kanjani liwe efonini liwe ini hawo kamena sikhuluma ngani la ngale ukuthi paradise no nguma iparadise man I understand ukuthi nilalane after how many days na kumnyumphana bayithuka lo ulayena boyithu lo engikhuluma ngolo wesithu umuntu asenze kahle alo mfana ngasuzoza lazo zikhulume lo ucala ubani wasewestay yo uthandi kuziwa uthandi kuziwa bengayekuyo yena benhlanganela kuphi esingahlangani at all ingcina ukukhuluma efonini wena your biggest issue kufana ngisaba wona yazi phela I don't think ukuthi ikhona umfana wentanga yakho hlale hostela onomuzi wakhe should be umuntu omdala ku hostel hayi bro As approximately age 20-something. 22 ukhona 22 unendlala hostel. That's why 20-something. Akucashwa amalungu hostel. Hostel akhona amalungu. Kwi hostel. Yasizwa level. Ezon level emergency. No hostel isezon 4. Hostel ukhuluma ngayo. Ngasi sporweni angisho. Ukhuluma ngayo. Ngale ngase BP. Emzini Mhlophe. Hayi lesemzini Mhlophe. Okay, so lo baba lo masingambiza la. Wathi baba so lo kuthi lo masingambiza la. Nawo suthi ngikhuluma futhi ngibanga yakho. Ngena ngathi. Ngibona nini? Angama namba kimi phone. Ngibika amanamba esama sakhuluma. Mara khona.
ngizobhekela manje ngifuna umfonele emakhamereni a-verify Everything. yeah. Oh, just the age pen. enyasho una-19 ya 19 2000. angazi-ke mabeka into nge-pregnancy Yabona sasa. nosakukufa History right. otherwise guys nizwile abaneyitori nizele neyitori otherwise bathi sibonga siphinde zamakathi ngizangathi ngephinde kuthokoze baba basithathela phansi umbhedo lokho a short advice onganika umntana obhekele kuwe ngama-past experience wakho ukuthi bamamela abazali babo makathi phuma kulophuma and wena umzali wakho kubambile wathi lo u-right for wena wagijimela le eya yikho ngithi sukuthi wena awumamelanga umzali yebo umzali ngathi lo u-right for wena wayale bekangathi lo guys for mina Awu. ngathi okay ngizokhuluma nami uceda wena like umuntu umzali makatshela ukuthi lo uzokhiphela into eso umyeni lo ngithi undibanandi bamthanda mara bathe amakhambi isikhathi mababona bona ukuthi hayi Azimadoha. yes shuthi nabazali bakhona bayenzani baro ya ngasho shuthi yabona umzali kunawo umthembe awuzwele uzohlala kithi ekhaya Honey. ngiyadlala shazi